Siyabingelela emakhaya, siyabingelela abazalwane. Nikhuluma noThandazo Mthunga iJusi eSoweto. Sizokhuluma ke namhlanje ngengcabo zokuprofetha. Sithe ekuqaleni abantu mebehlola mabangasabi ukuthi kukhona abahlola kangcono kunabo. Saveza futhi ukuthi ngoba ungeke umazi umuntu ohlola kakhulu ukuthi ngempela kuseseyiso yini isithunywa semvelo noma sekuyinto zakhe azenzela zona yena. Sike sakhuluma lokho. Manje ke namhlanje sizoveza ukuthi kukhona abathandazi abahlola kakhulu ngendlela abahlola ngayo, bakhiphe nenomboro abanye abathandazi abangakwazi ukuyikhipha. Thola ukuthi njalo nje lo muntu lo mekehlola khuluma into enzima, khuluma into ezinkulu. Nina abanye nithandazayo uthola ukuthi esontweni anikhoni ukufinyelela kule inomboro azishoyo. Ngoba ngesinye isikhathi uma umprofeti esahamba umoya laphana enkonzweni, nani enimile enilalele nisathulile, niyayizwa lento ayishoyo ukuthi iqiniso, bese niyavuma ukuthi yebo kunjalo, nivumelane naye. Kodwa khona le inomboro lezi ezike zithi maziphuma uzwe ukuthi ayawuyizwa. Bahlola ngokujulile laba profeti laba. Manje abanye abenza abahlola kanjalo kusuke kungasiyithunywa zemvelo, kusuke kungasumoya kaMfelinqangi, kodwa kuyizinto abazenzela zona. Lento isukelaphi? Ekuzinyatseni. Uthi wena mangabe usahlola ikhanda nesisu ubone kahle ukuthi umoya ukhulumi ngokwanele. Mawusahlola ngemikhokha ubone kahle ukuthi akeneli. Nawe ufuna ukudipha, nawe ufuna ukukhipha amagama abantu, nawe ufuna ukukhipha ama-address, ufuna ukukhipha iminyaka ukuthi lento okhuluma ngayo yenzeka ngo-1914. Uba nale pressure. Bese ke umuntu ugcina enzani? Ahambe ayesithe ayogcaba. Uyolanda manje izinto ezingesiwona umoya kaNkulunkulu. Agcabe asazi-ke ukuthi bacabangani. Abanye abagcabi khona amabhodlela aphiwa amagama abawaphathayo. Sike sakuveza kancane lokhu ezikhathini zakudala. Laba bantu baneyinsiza into ezibasizayo. Manje ke kulokhu kwenza lokhu kunjalo kunomvuzo bazalwane. Masibuyela laphana eBhayibhelini siyofunda incwadi Matthew 21 verse 18 to 19. Sithola uJesu Kristu elambile eya esihlahleni somkhiwane ethi uyofuna into azoyidla. Mefika lapho thola isihlahla somile, uyasiqalekisa lesihlahla siyoma. Mesiqalekisa asisa khipha izithelo, sekuyisihlahla nje esomile. Uyabona ukuthi lesihlahla njengoba singesakwazi ukuproduce, lento izohamba nakuwe ifane nesihlahla somkhiwane esaqalekiswa uJesu Kristu. Kanjani na? Ngoba la kuwe waphiwa umoya kaNkulunkulu angithi. Lo moya kaNkulunkulu uxoshwe wuwe. Nalamandla axoshwe wuwe.
Yingakho usufana nesihlahla esiqalekisiwe esekusele kuphela amaqabunga. Usufana nokuthi umphuphe womthandazi. Yabona uma ungakwazi ukulapha, uyafana nomphuphe womthandazi. Umthandazi mekedlula umoya, kufanele akwazi ukulapha, athandaze. Manje wena uma ulandele ingcabo la uyilande khona isithe lapho, ahambile amandla okuthandaza, axoshwe uwe. Ngalesikhathi kungena lo moya ofakwayo la emzimbeni kuwe okufanele ukuxoxele izindaba, umoya ongcwele uphambana nalokho. Uyaphuma, yaphambana. Uzosala ke manje sowudiphende kuzo lencwaba. Asazi ke noma ziyavuselelwa ngoba kodwa into ezinje zifuna ukuthi ziyavuselelwa. Uyabona sisazocoach impela nje amavisi futhi. Uyabona ukhona lapho uJesu Kristu, sifunde encwadini kaMark lapho uJesu Kristu ekhipha amadimoni kulomuntu wesilisa owayehlala emathuneni. Lithi izwi lomuntu wayeboshwa ngamaketanga nozankosi, kodwa ngendlela wayesekhwelwe ngamadimoni ngayo wayekwazi ukwaqashula lamaketanga. Yabona uJesu Kristu ke uma efika kulomuntu useyambuza ukuthi ubani igama lakho, ngoba lo muntu okhwele lamadimoni uyayibona indodana kaNkulunkulu. Angithi uthi ungangihluphi mina. uJesu Kristu uthi ubani igama lakho? Uthi nguLegiyona. Kungani ethi uLegiyona? Uthi ngoba sibaningi la, mawungibuza igama lami sesihlangene njengoba sesibaningi sesihoLegiyona. Jesu Kristu yawakhipha ke lamadimoni. Okay, uyofaka eingulubeni, ayahamba yongena olwandle yaphela, ayafela lapho. Right. Manje uyabona ke ukuthi manje wena ngalesikhathi ulanda lezi ngcabo ngoba wena ufuna ukudlula inombolo. Uyafana nokuthi uzifaka ukungcola emzimbeni wakho, okuzobe ukuthi mase kufika umuntu onomoya weqiniso, umoya ocwebileyo kaNkulunkulu, you will never stand nalowo muntu loyo. Mase kuthiwa nje impela kuyakhulekwa, uzoswaba ngoba umoya loyo ofakile wena ngokuyocaba awunawo amandla ngaphezulu kwamandla kaNkulunkulu. Laba beyithunya zemvelo bese kukhuleka bona, bese bayasebenza, wena usumile manje umele eceleni. Kufamisile ke bakwethu ukuthi kulabathandaza abanjalo einkonzweni aprofite yedwa, gelekeqe yedwa enkonzweni, aprofite umuntu, aprofite abantu bonke. Meqeda sabiza nina athi bathandaza imthandazeleni. Umbuzo wami ulana ke, why fanele wena ukhuleke mase kumele ukhuleke? Ngiyaxolisa, udlula umoya mase sekumele uthandaze fanele ubiza abanye abantu. Yingoba umoya kaNkulunkulu awusekho kuwe, yingoba lo moya lona boprofite bengasomoya kaNkulunkulu, bekuyilo moya oyingcabo okungesiwona umoya kaNkulunkulu. Manje sowuthi mani ngayuzwa abathandazi, mani umprofite onjalo enkonzweni ungathandazi. Angithi yena uyobonile, akube uye oyilaphayo lonto leyo, siboneke, akube uye oyilaphayo. Mawumthandazi, mawudlula umoya ufanele ukwazi ukulapha. Manje mawulandele ingcabo ngeke uzulaphe, uzobiza abanye ukuthi mabeze bazothandaza, ngeke uzukwazi ukulapha. Kufanele futhi kwazeke ukuthi lezi zinto zangena emzimbeni wakho, zikhona zona impela, bayashesha futhi abantu bakhona, zikhona zona impela, ziyisana ethuneni. Ngoba mazingenile ziyisana ethuneni. Mina ngifuna ukwazi ukuthi kanti yini le ngaka eziyenza ukuthi abantu bawomela ukudlula umoya, ngoba sifundisiwe bafethu, sifundile kaningi ukuthi mawumthandazo uyalinda. Mabalinda abantu, balinde enkosini, izwi lisho njalo lithi linda ngomkhuleko.
Lokho lishilo lithi linda ngomkhuleko. Wenza ama-treatment lawa esikhulume ngawo emavidiyweni adlulile. Uhlale ulinde ukhuleka, ayikho into edlula umkhuleko. Uyazi ukuthi ngisho masowubona ukuthi umoya awusehli kahle, inomboro awusayizwa. One day, just one day of fasting. One day of fasting, uphuze amanzi, uzoyizwa inomboro izobuya. Uzowabona amaphupho azobuya. Awudingi ukuthi uzohamba uyolanda izinto. Ungafuni into eyisheshayo. Into eyisheshayo zinenkinga. Into eyisheshayo zinenkinga ngoba zizokubulala ekugcineni. Into eyisheshayo zizokuhlaza. Ithi mase kuqhamuka abathandaza abaklina abanengilosi eziklini bese uyahalela. Bese uyababuza ukuthi hawu ngicela ukuthandaza nani, ngoba uwazi kahle ukuthi awufuna ukuthandaza nabo, ufuna ukuyocwiya. Moya ecwebileyo, moya kaJehova ohlala ekungcoleni. Inomboro mase yehlile, ingilosi ayimshiya umuntu, sikhulumile ukuthi ingilosi ayimshiya umuntu kodwa iyaqhela. Lungisa amaphutha akho. Buya. Mawulibela ukhuleka iyabuya ingilosi. Le ixoxa izindaba iyabuya. Uyayizwa nawe kancane kancane iyabuya. Qinisa emkhulekweni. Phuze amanzi njengoba sishilo. Ungazuzithole soyofaka izinto emzimbeni wakho, ungazitholi sonamabhodlela elithi ibhodlela mali ngekho uxakeke. Abantu bayakwazi ukuthi hayi nomama lo udlula umoya kabi. Kanti leli bhodlela elikusizayo ulikhohlwe ekhaya. Usakhona ukuzwa or usebenza ngomthetho othize ukuthi washaya isikhathi esiwukuthi awusasebenzi wena, ngoba lezi zinto zinomthetho. Muhle umoya kaNkuluNkulu ngoba unamthetho wokuthi ngikhuluma ngasiphi isikhathi angikhulumi. Lezi zinto zilandile ziyakutshela ukuthi hayi ngesikhathi esiwukuthi asisasebenzi. Uzwe kuthiwa hayi kwashaya isikhathi esiwukuthi kulo yamuza kusasetshenzwa kusangena nibuye ngakusasa. Umoya kaNkuluNkulu uyasebenza ngisho kuthiwa 8 o'clock ebusuku. Kukhona ke laba prophet abangakwazi uprofita, kwashaya u7, kwashaya u6, kwashaya ubani, abakwazi. Yilo mthetho walezinto ezilandiwe. Kahle la kuwe uma usudlula umoya akusese umoya kaNkuluNkulu lokhulumayo. Yilo moya lo ongcolile okhulumayo ozokwenza ukuthi wena waziwe ukuthi wena uhamba umoya. Manje masiqapheleni bakithi. Masiqapheleni kakhulu. Silinde. Akujahwe indawo. Akujahwe indawo. Akukho la kujahwe khona. Manje uma lithi iBhayibheli uGideon makagijime ngamandla uNkulunkulu amphe wona. Ubesho khona lokho ukuthi hamba ngokubizo. Lamandla lawa ophiwe wona uma uNkulunkulu ethi uzohamba ufike la, ayibe kanjalo. Uma sewuthathile umsebenzi wakhe, vuma ukuthi sewuthathile umsebenzi wakhe. Ungafuni ukwenza izinto ezizokuxaka. Manje nami bengithi bazalwane, ake sivusaneni sazi ukuthi kuyabekezelwa la kaNkuluNkulu uJehova uVelinqaba. Nami ngiyabonga, ngicela iNkosi ithele umusa. Amen.